selele phansi kanje. Ngilokho lithi green selele phansi. Lithi orange selele phansi. Lithi red selele phansi. Umntwana kaNkulunkulu ume understand that true redemption plan of God. Isho selele phansi. Wathi uJobe wathi kwelilonda ethele ngothuli wathi ngiyamazi angivale wathi ngiyamazi umhlengi wami unjani ngiyamazi umhlengi wami uyaphi muphi umhlengi wami angimboni akakusizi ngani yakwathi unkosikazi wakhe thuka noNkulunkulu wakho namapholisa asevuthiwe thuka noNkulunkulu wakho ufe wathi kodwa ngiyamazi umhlengi wami ukhona nasothulini uzoba nami nasothulini uzoba nami. You must reach a point la khona you understand ukuthi indaba likaNkulunkulu ngami nokungisindisa alukho conditional. Sengiyavala ngempela ke manje. Space cut some. Angivale ngale lizwi. Sengiqedile. Last slide please. I think sengiqedile. Last slide. It's Romans chapter 5 verse 1. Ngiyalazi le lizwi but khona ngifuna ukukhombisa yona. Therefore, since we have been justified through faith, so you understand justified, manje uqokulunga. Uqokile. Uqokise ukulunga. You are given. How? Ginje? Yebo, kwathi wathatha qho. You've been justified through faith. We have peace with God. Sesinokuthula nobani? uNkulunkulu. Through our Lord Jesus Christ. Sesinokuthula. Ukuthula hlweni igaba eziwu3 eBhayibhelini. There is peace with God. Okuthola mawamukela uJesu. Usunokuthula angixabene noNkulunkulu. Peace with God producer peace of God in your life. Umethu Paul Philippians so that God will guide your heart and you will have peace that surpasses understanding. Amen. Peace of God. Ube nokuthula kukaNkulunkulu. Izimo engahambi kahle kunezimo zonke ezithi ezikwenza udoubt ngisho insindiso yakho. Omunye waba nebhadi njengamina ngathi mangisindiswa ngashawa kabili ngemvubu. Thana. Ngashawa ngemvubu mhla ngibanjwe ukuthi ngidla insango. Okwesibili ngashawa ngemvubu mhla ngithe ngisindisiwe. Wenze njani mawuthi uyasindisa uthi uzocha sengisindisiwe ushayela ukuthi usindisiwe. Kunezimo ozoshayelwa zona ushayela ukuthi ususindisiwe. But the peace of God in you ikwenza ukuthi ungatatazeli. The peace of God ikwenza ungatatazeli. Then the last type of peace ibizokuthiwa peace in God. Yile eyenza uJesu ethi asolele ngaphesheya wathatha umqamelo wolala ngemuva yakhumbula kwakhona isivunguvungu yakhumbula walala wathi uba no 10 sofa uPetru kanti uyabuka hey khona uhlobo lokuthula olukwenza ukuthi ungatatazeli ngisho kuneyivunguvungu wafunda uPetru uthe ehamba icala kuthiwa ushumayele nganikezwanga imvumo wabhejwa kuthiwa ngakusasa uzonqunywa ikhanda wagadwa isikwati samasosha awu4 futhi ayu16 amasosha awu4 watholakalelele ulala kanjani kusasa wazi ukuthi uzonqunywa ikhanda. You can only sleep if you have peace with God, peace of God, peace in God. Unokuthula kuNkulunkulu. I find rest angitatazeliso noma kuthiwa uSathane engikhumbuza izono zami. Sathane noma ungamkhumbuza into engayenza anginendaba sengithethelele izono manje. Noma ngikhumbuza ukuthi ekhaya lekhona wasindiswa khona wathi kimi ngangijoka wathi wenza umsebenzi imoni ngathi nguFatha la delicate hey akekho uFatha wakakhulu akekho uFatha wakakhulu akakhona kwakasimelani wakasimamane nowakabani kodwa nowakanjapho akekho uFatha wakakhulu uFatha wena khohlwa umfundisi ayikho lonto le kunezono zokuzalana. But the peace of God in me. I rest in God. I rest in God. Kusasa kuthiwa kuzoqunywa ikhanda. Ingelosi mayifela iBhayibheli yamshaya ngempama elele. Ngifuna ukufundisa namhlanje into ezokwenza ulale ungazi ukuthi isimo selandela uyabuya yini. Kodwa ulale ungazi ukuthi mawuqeda le degree uzothola umsebenzi. Kodwa ulale. Uya kwi-interview uthi isimo sakho ngathi soshintsha kanjani. Bathola kodwa ulele because we have peace with God, peace of God and peace in God. Bethi ngathi njengoba uhlale rest uphinde ngamalunguzi ugoqoza imova ithakazile egoqoza ogoqoza imova ithika ugoqoza imova uqola kunokuthula uqola into yodwa ukuthi kodwa kunokuthula ungekho umuntu ofonela kubuza ukuthi ikhamba kanjani
uthi kodwa